ngibingelela umphathi wohlelo. Amen. Ngibingelele ubaba osivulele inkonzo. Ngibingelele isekela kaNobhala weconference. Amansumpa befundisi. Abavangeli. Omama oJeffrey, uMamtshele. Amadodana. OnoBhayibheli. Awu intombi zesiphika Nkosi yami akaze bingelelwe umuntu. Ngiyamthanda wentombi zesiphika. Oh, ngisazwini lesithathu. Ngingakangena ezwini. Ngiqale nje ngibonga uNkulunkulu. Ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Nami ngahawukelwa ngelinye ilanga. Haleluya. Anginamahloni-ke ngevangeli. Ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Kodwa libula kwababhubhayo. Haleluya. Ngahawukelwa kabangcwele. Lithi izwi lenkosi onendodana unobufakazi enhlizweni yakhe. Manje bekufanele ngiqaleke ngisho ubufakazi bami ngoba nginendodana. Engiyaphila. Haleluya. Uthando lukaJesu enhlizweni yami luyaphuphuma. Akukho ongehlukanisa nothando luKristu Jesu. Noma ngabe kuhlupheka, noma ngabe kuzingelwa, noma ngabe kuphathwa kabi. Kodwa nje uthando lukaKristu enhlizweni yami luyaphuphuma. Amen. Siyabonga kuNkulunkulu. Haleluya. Sikulona lelizwi lesithathu. Lifundeka kanje. Uthe uJesu ebona nina nomfundi amthandayo. Bemi ngakhona wathi kunina mama ebheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lo wamisa kwakhe. Haleluya. Ngijwayeleke lelizwi. Sewabe lami. Kusho ukuthi ngabhadadisela khona. Haleluya. Kodwa ke angizikulishumayela ngalendlela enijwayele ngayo. Ngizolikhuluma ngentando kaNkulunkulu ayeqondile. Haleluya. Uthe ubaba uJobe evula lenkonzo. Wathi asikhumule zasejele. Haleluya. Injongo kaNkulunkulu ngomuntu ukuthi akhumule umuntu omdala. Abe yikho izolo angabikho namhlanje. Khona abantu abanjenge izolo. Elokhu sababona nje lokho enjalo. Akashintshi. Noma ningashunyelwa lithweni izwi lenkosi. Haleluya. Likhulunywe nje ukuthi akhumule zasejele usayigqokile. Haleluya. Mhlawumbe nami ngisayigqokile. Ngoba kuthi uma ngibheka ngapha ngizwe umoya wami ukuthi aweneliseki, ngithi ngibheka ngapha aweneliseki. Ngithi ngibheka ngapha ngomfundisi umlambo cha hayi sengenelisekile ngoba ngibona umfundisi umlambo. Haleluya. Abazalwane bangaka nje angeneliseki. Abantu bamthanda nje uJesu bayakhonza ngeziphiwo zabo, angiyithandi neziphiwo zabo. Haleluya. Lithi izwi lenkosi kuwumusa sisindisiwe. Ukuze singayibongi nangakho ngoba kuwumusa. Simile phandle simi ngomusa. Lelizwi ngishisa ukuthi lithi izwi lenkosi uJesu wabheka wabona umfundi amthandayo. Emi ngakhona. Angazi konke umi ngakuphi. Sikhuluma ngomuntu omi ngakhona. Abanye basesiqwini bahamba baphelekezela. Abekho ngakhona lapho uJesu engakhona. Basecabangeni kwabo. Haleluya. Mhlambe lokho aqala nje ukhona ulima lendima oyilima yahlangana. Ngoba ukho ngakhona. Lithi wabheka wabona umfundi amthandayo. Alithi izwi lenkosi uNkulunkulu uqobe abaza bangabakhe. Angikhathali ukuthi noma wena khona ungabathandi kodwa uNkulunkulu yena uyabaza bangabakhe. Noma ngaba umfundi kanjani uswela ukuthi umcindezela kanjani. Kodwa uNkulunkulu uyabaza bangabakhe. Futhi akafundiswa akatshena nawo umuntu ukuthi wena uNkulunkulu uthanda abani. Miyeke ubani ngoba angimthandi futhi akangigculisi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu ufuna abantu abazokhuphuka. Haleluya. Mina ngisho umuntu akhuphuka encindezelweni. Ya.
njengomshayeli webhanoyi okwathi ngelilanga sengene phakathi endizeni safela inyoka kwathi phakathi endizeni indize sisukile wathi umeqala efonela xhumana naye bekhuluma lapho ngoba bayekhuluma ongaphezulu nophansi wathi ngenze njani ngoba manje nazi inyoka kulendiza ngizazi kodwa ukuthi inyoka ingene kanjani lapha engikhona ophendula ophansi wathi khuphuka noma ngabe zikhona lezo nyoka khuphuka aphinda athi hayi ziqhubeka ziyaphuma siyazi uyakhuphuka iziyongena manje ngale kwamafu isho umphule wakhuphukayo uziyodlula emafini uyaphendula phansi uthi nje khuphuka isikhuphukile isiyadlulile manje amafu sephuma kakhulu manje sezizukushisa manje uthi hayi sengene komunye umoya manje lo moya esengene kuwo awusahambisa esajwayele ayisawujwayele njengalona hlale phuma uthi kodwa uzwile nje bani uthi usethe ayisona bani yangidina futhi vele noma siyaphendula badayiselana badayisana ngenhlelo uNkulunkulu uyabaza bangabakho ambona umfundi amthandayo uJesu emi ngakhona akazi ukuthi umi ngakuphi nami lapho ashumayela ivangeli uthi bathethelele wathi bathe hey ngiphatheka kabi hey ngiphatheka kabi ngoba kuba kuyangami ngabe lezoseshunyayelo ngoba ukuthi uyambheka umuntu uyalibona imizulu uhloma kade qeda ukuthi baba bathethelele ngoba ufuna ukwazi ukuthi uyakwazi ukusho lokho eshangakaza athethelele noyedwa uyehluleka ngisho ngabe uzohla naye isacrament njengoba kade esho nje uzomnika kodwa inhliziyo ayikho kuyayivumi wabona umfundi emthandayo mina ngakhona simi kuJesu bazalwane yes simi kuJesu futhi sihamba sikuye sigcilile sakhiwe sinothanda umzalwane nomunye hayi ukhuluma ngomlomo ngoba lithi izenkosi ngenza ukuzogcina kuyaba khona abantu ababukeka benepawuzo mesaba uNkulunkulu kanti izenzo zabo beziphika befuna ukuthatha phansi phakathi usushumayelile ngaba sikhathazeke kangaka amakhono abantu abasafuna ivangeli ngenxa yabo ngoba bashumayela bangenzi haleluya bangaka ukuthi bathethelele njengoba usushile nje wathi hayi bathi bathethelele ubona ukuthi isitayile sakho ugcuma kahle mose ugcuma phambi kwabantu kodwa inhliziyo hayi angizubambezela umuntu kodwa ngilapho lithi izwi lenkosi wasethi uJesu mama ebheka indodana lo mfundi lithi wamthatha umama wamsendlini yakhe endlini yakho nje angene sinqawunqa ununeselenge akungena nje akukho umuntu engena mngezo ngenza konsengana uthi ha inuneselenge sinqawunqa umama nje kulala sinqawunqa noba bakhona sinqawunqa ebusuku ngathi uthi izinja ikhoketha kuphi kanti wasendlini unawunga nje usasikhona nesibaka khona nebhofa uthule kuthethu wamthatha nomfundi wathatha umama wamsendlini yakhe haleluya umfundi wathatha umama ngikhuluma ngenqawunqa mina athi umuntu ngiyaziwa nje mina ukuthi nginolaka uyaziwa ubani ubani nendaba nolaka lwakho asikamsebenzina nolaka masizela size kuJesu uzathi umuntu asethi mina ngwakwabantu sifunani endabeni yakho ukuthi ngwakwabani thina sifuna uJesu asizile uzofuna wena nesibongo sakho haleluya wamthatha wamusendlini yakhe kanti uJesu umfantisweni yakho uyabona masangena uJesu uzoshintsha awuzubanje ngezolo uyazi umuntu njengezolo umbona ufana nje namarabi ngoba uthi kade umbona namhlanje uthi awumuhle uyambona umuntu useshintshile ufana nomlungu umlungu ungathi uthi uyahle
inhlekisa ngokubhenga kuthi nje manje futhi yenze njalo usothi nje ungaflathela nje usebuyele ebuyeneni usenjalo kodwa uma ngazange wamukela uJesu uma ungamkhumulanga into omdala uma ungalikhumulanga ijazi lasejele yawo bamthola ukhulumela ngoba laba abafundi zohamba nabo baboshiwe ngisho bona baboshiwe ngisho bona phela nani ngamshila ngiphilisanga babujobe sengifika ngoba sekuyimi baphilisanga bathe amen basho kakhulu ngoba sekuyimi sebeyaphila kumanje bakade nivuma umani noKristu enhlizweni zenu ivangeli lomunye nolomunye alifani aningasho ukuthi hayi kusema lesicapha nami baphambe kushuba ushumayela ubani wamthatha umfaka endlini yakhe umfundi wahlala naye amen Senior Superintendent, Mphathi wohlelo, District Secretary, all Superintendent Ministers, ordained professionals, abavangeli, ama-Jeffros, nekomiti la wonke, onobhayibheli, amadodana, protocol observed. Izwi ngelesithathu umshumayeli usizwa kaMbulu uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana wayesethi kumfundi bheka unyoka kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe inkosi iphinde ibusise ukufunda kwethu uJesu usesiphambanweni iyalenga indodana yomuntu isishayile yathukwa yathwala umzima yabuza ubuhlungu enhlizweni yayo yabuza ubuhlungu enyameni ithi mayilenga indodana yomuntu iyalenga esiphambanweni ithe mayibhekisa ikhanda iqalaza phansi yabona umame yasiwa imfeswana yathi nguye lo mama owangiletha kulo mhlaba ithe mayimbona umame yazibana lokho kwafika lowo muntu kuyindodana yathi ngimshiya ngempela umama yathi qalaza eceleni kamame nansi indodana ethandayo Nkosi yababona laba bantu yambona umame yayibona indodana kodwa laba bantu ibabona isemzimeni ibheke phansi ibabona baseduze kwaSivavani sasikhona isixuku nabafarisi babekho kodwa umithe isilenga babona ukuthi hayi siyalenga baqala banokuthula sathula isixuku ngoba uJesu usezokhuluma nabathandayo ngawo uJesu uyakuthanda usezokhuluma nawe manje thulisa lesi sixuku esivuka ngaphakathi wena thulisa lesi sixuku senhlebo thulisa lezonto evuka ngaphakathi wena manje ngoba uJesu usefuna ukukhuluma nawe uqobo
Mame, bheka ndodana, bheka unyo. Siyabonga baba uma uNkulunkulu ekwambulele ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele ngihlele ekhaya ungambulela inkonzo engake ngagijima nayo inkosi yomsani busise ngake ngagijima nenkonzo yamazwi ayisikhombisa ukuthi mangabe eseshunyayelwa usibanibani uchaze kahle inkosi yomsani busise manje ke baba ukhumula izikhindi uNkulunkulu akanibusise amen ungilizwe ke bangcwele xolele mawungezi wangu ukuthi ngithini kodwa ngake ngagijima nenkonzo ngangithi mangabe kungashiwongo kahle ngigule bazalwane kwamazwa ayisikhombisa kachazwanga kahle ngifuna ukuthi kanti kumina uqobo kwakungakenzeki lutho nkosami usayibusise ngokukhulu ukuthi yini eyenzeka kumina noma ungashizwe elodwa hlale phansi kodwa intathazo enkulu ziyakhumuka yini ikhini thi indodana bangcwele ma ilenge siphambanweni ilengela mina nawe ezwini ekuthiwa ngizodlula kulona uthi uJesu mame bheka nayi ndodana bheka nanginyoko Nkosi yomsani busise hayike bangcwele ngizoshumayela kodwa uNkulunkulu ungibusisa ngokuthi ngisho ukuthi lo wayesho lamazwi kwakusindodana yakhe ngelinye ilanga yavuma ukushiya umusa wasekhaya yehla yeze emhlabeni yathi mayifika emhlabeni yakhumanisa amadoda ayingakhumene edoba imini nobusuku kodwa engenako ukuxhumana yathi kuwona akashiya konke lokho akuphethe athathe yena mlandela Remember.
into esenhlizweni yami ukubheka impilo engiyiphelayo madodane ngithi kuhle ukuba nendodana inkosi yomzane musise le ncwadi ikhuluma ngendodana okwaba kuhle kuyo ukuthi ifike emzini engaxhumani ifike ixhumanise madodana izwane ngelinye ilanga yafika eSamaria umJuda nomSamaria bengadlelani yafika yabaxhumanisa madodana abadlelana ngelinye ilanga yafika entombazaneni itholile umntwana ekhaya ingazange yashada madodana yayibusisa yaphinda yaphila inkosi yomsane busisa angithandi uzoshumayela into esenhlizweni yami ubumnandi bokuthi uJesu wasiza mina nawe wasiza impilo yethu manje ngikuthanda kakhulu kokugcina ukuthi uJesu wangena empilweni yami maqedane wazongixhumanisa nabazali nabafowethu bekufanele sibheke ukuthi bazalwana abantu abasezweni bahleli abazali namuntu basezintathazweni bacabanga ukuthi khona abazana nabo ngoba bahleli nabo endaweni abahleli kuyona kodwa mina ngikhuluma ngabazana nami okwathi ngelinye ilanga indodana mayibethelwa maqedane athi abadibene sohlangana entabeni Tiko undi langa